Sawubona, njani malume? Ya ya, unjani mshana kamalume? Ah, ngi-right malume, niyaphila lapha e-Afrika? Hayi, siyaphila e-Afrika mshanami, ngiyathemba nawe lapha e-America Eyi, ngisebenza basakuphethe kanzima kahle. malume, yabo nje ngoba ngikuthumele lo $100,000 kwaleyo ndlu yami eyakhiwayo lapho. Ngifuna ukuthi uma ngisuka la e-America sengibuyela lapha e-Afrika ngihlale kahle endlini yami. Hawu, siyaphela isithabathaba sendlu yakho mshanami. Sebeyiqedile, yabona njengamanje sekufakwa ama-tiles phezulu, baqedela i-roof njengamanje. Ma ususubuyile nje la e-Afrika, ngiyazi uzojabula kakhulu ngoba indlu yakho inkulu futhi yinhle. Hhayi, kulungile malume, ngiyajabula ukuzwa lokho. Hhayi, niphile lapha ekhaya, nami awuthi ngihambe. Ekubuyazi umalume ukuthi ngimshaya nge-surprise, ngimfonela vele ngise-airport ngiyogibela ibhanoyi eliya eMzansi. Yes mantombazana, asidanseni, asijayiveni manje. Vele umshanami usazofaka enye imali. Umshanami wase-America nje usazoyifaka imali esisazoyiphuza mantombazana. Vele ngiphilela ukumkhohlisa ngithi simakhele indlu, akunandlu la. Akasabuye, uhamba kancane nalo mshana engimthuma ikesi lamasayida. Eh, surprise, surprise malume, ngithe nje hayi ngoba ungitshela ukuthi nje indlu yami isiphelile, isifakwe ngisho i-roof. Ayi, ngavele ngathi ake ngizoyibona nje malume ningalindele. Eh, kumnandi la, niyajiva, niyaphuza eh? Oh mshasha shanami, hey. Manje malume ngoba niphuza nidakwa nidansa. Lalela, ngizochazela kahle mshanami. Oh, imali mshanami, imali mshanami ngi Malume, usuqale nini ukuba namalimi? Uphi u$100,000 engiwusendile? Iphi indlu yami yemenshini eyakhiwayo? Oh, imali mshanami imali mshanami ngi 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 Thina siphuza imali yase-America. Sho marazo, sengibuyile nobhiya obungithume wona ethaveni. Ethaveni kugcwele. Sorry ukubuya late, abantu badakiwe lapha amarazo. Ubaniwe lo mjita weshethi eliyelo neyikhwama. Nawe awuthami umenye u-uncle ephathini. Aphela le razo le inenyuka fana ithola ngamadola, inomshana ohlala e-America. Ngibeke phi-ke uncle iplug khona ngizobiza bonke bo-11 labo uthi ngibabize beze la ephathini. Hey, awuthule wena, yini lento oyikhulumayo phambi komshanami wase-America? Awu sorry uncle, nawe bafo, bengazi phela mina ukuthi wena bafo. Ah, umalume kodwa uthi ngikuginqa ngesibhakela. Awungamshayi nika lo muntu dalo, yazi uzoyibangela amabhadi ndoda. Hey, ngixolele mshanami, ngixolele mshanami. Hey, le le le, la umuntu engibulala. Hayi nina mantombazane, mzala ukubaleka mani, ngilekeleleni lo muntu uyangibulala. Hawu, ngixolele mshanami. Oh mshanami, hey, awungaze ngafa. Lo mshana ungishaya kanje, lo mfana ungishaya kanje, ngizomthakatha, ngifuna ukumlumba, ngiyimiyele enyangeni manje, ngifuna ilumbe wonke lamanxeba la ngishaye khona. Ngizomlumba, ngizomloya, ngifuna nje ukumthakatha angaphinde alungelwe yilutho emhlabeni. Ahlupheke aze afe, futhi angaphinde ayephindele kule America yakhe aqhosha ngayo. Makhosi amakhulu, ngiyezwa niyangitshela ngendoda ezigijima lapha. Makhosi amakhulu, khulumani, ngiyanizwa niyangibikela ukuthi kunendoda eza ngodaba lapha ezigijima. Khulumani makhosi amakhulu, sengiyilindele le ndoda, ayingene, seningibonisile yona makhosi amakhulu. Hey. Makhosi amakhulu, ngize la ngizothakatha umshanami, ngifuna ungilumbele amanxeba la. Ushawe umshanami ubukise ngami phambi kwamantombazane. Ngifuna ukumthakatha angaphinde alungelwe yilutho emhlabeni. Ahlupheke aze ayofa aphanjanelwe yikhanda. Mnumzane uhlukumezekile ngenxa kamshanakho kodwa-ke uyangazi ndoda ukuthi mina ngisebenza ngesimanje. Siqale sibuke wona umabonakude-ke uma engitshela ki-TV ukuthi uqinisile-ke sesizomthakatha lo mfana. Sawubona njani malume? Ya ya unjani mshana kamalume? Ah ngiright malume niyaphila lapha e-Afrika. Siyaphila e-Afrika mshanami ngiyathemba nawe lapha e-Amerika bazakuphethe kahle. Eyi ngisebenza kanzima malume yabo nje ngoba ngithumele lo $100,000 leyo ndlu yami eyakhiwayo lapho. Ngifuna ukuthi uma ngisuka la e-America sengibuyela lapha e-Afrika ngihlale kahle endlini yami eyi-big house i-mansion engiyisebenzele kanzima. Ngiyathemba ukuthi nale contract ongiqashele yona iza kahle. Sebeyakha sebeyaqeda manje angithi malume. Sebeyiqedile yabona njengamanje sekufakwa ama-tiles phezulu. Thina singamadlozi asihambisani nesicelo saleyo ndoda ayidingeki lapho ayiphumi iphele. Thina singamadlozi asihambisani nesicelo saleyo ndoda ayidingeki lapho ayiphumi iphele. Ethi makhosi amakhulu, hhayi mnumzane amadlozi ayasichitha isicelo sakho. Bathi awufuneki kwalapha ufaka nje isichitho kwakhona lapha esigodlweni sami. Phuma uphele mnumzane, awudingeki la. Umshanakho bengakusukeli, phuma uphele ndoda ndini ekhohlakele.